Sanibonani, ngithanda ukubonga kakhulu kuMasabela Awards ngokusinika leli thuba leli nathi from eZululand sibonga ukuthi size siqale nje ngokunominate. Lokho bekusho okukhulu kuthina. Siyi-team yezinyoni zohlobo from Flowing Souls. Izinyoni zohlobo it's a micro budget film eshuthwe from ama-actors eklasi Olusolundi silekelelana noMabonga Sibisi. Ngizothanda nje ukubonga kakhulu kwi-cast ne-crew ngokuyimisela kwayo nanokuthi size sikhona ukuthi sifike lithuba. Ngibonge laphana kuSokhetha, ngibonge kuNosipho Hlongwane, ngibonge kuBongeka Maziya, ngibonge kuThuthukani Sokhela, ngibonge kuDalicebo obekuLindo Kuhle, ngibonge kuSenzelo, ngiphinde futhi ngibonge kuPhilile Zulu, ngibonge kubonakele Zungu, ngibonge kwi-crew yethu ebisilekelela ngokupheka laphana okuyishandozi, ngibonge kade besilekelela nge-transport okumndeni wakwaMakhanya, ngibonge i-hairstylist yethu obesiluke senza amakhanda okuNokembatha, ngibonge kuyo yonke nje i-crew yonkana nabasinikezile indawo laphana Olundi kwaNodwengu. Ngithi siyabonga kakhulu. Ngibonge kwindlovu kaKhuba size sabe ngisasebenzisa nobukhosi bakaMpungose khona laphana Olundi. Ngithi siyabonga kakhulu. SiZululand nawe Zululand awumncinyane, lokhu kusho okukhulu kuthina. Sithemba ukuthi bonke labade sibambisane nabo sazophinde sibambisane. Ngiphinde futhi ngidlulisa ukubonga kakhulu kuSanele Maziya okuyena mlingani wami esibambisane naye. Ngiphinde futhi ngibonge kuSiyabonga Grofi Dlamini oku-director wethu kwamanye amafilimu esisebenzisana nawo, engikholwa ukuthi nale mesifikile kuyena izoba into ebonakala kakhulu because simisela ukuthi izinyoni zohlobo zibe kwibalazwe because zikhombisa i-KZN. Cishe ngingasho ukuthi the way ezobe ingakhona zikhombisa ubuciko, zikhombisa amasiko ethu nayo yonke into because ziyistori sesiZulu phaqa. Sikholwa ukuthi ngokuthi sitholele award lena kusho olukhulu ngoba vele besinominathelwe isiZulu film laphana bekusetshenziswe yonke into ngolimi lwesiZulu. Ngithi lapha uBonga Musa Sithole ngingamkhohlwa, naye wayidlala kakhulu indima laphana ewumakhosonke. Siyabonga guys, siyabonga kakhulu nakuMasabela Awards, KZN Film Commission. Singathi ningangenelela nikwazi ukuthi nisixhase. Ngiyabonga.